Masiyitholile ifundeka ngalo hlobo. 1 Corinthians chapter 12 verse 4 to 6 and 11. There are different kinds of spiritual gift, but the same Spirit gives them. There are different ways of serving, but the same Lord is served. There are different abilities to perform service, but the same God gives ability to all for their particular service. The Spirit's presence is shown in some way in each person for the good of all. Verse 11. Verse 11. But it is one and the same Spirit who does all this. As he wishes, he gives a different gift to each other. Hallelujah. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit is the source of them all. God works in different ways, but it is the same God who does the work in all of us. Amen. Amen. 11. It is the one and only Spirit who distributes all these gifts. He alone decides which gift each person should have. Yizwe Nkosi leli bandla lithi amen. Amen. Now, lana bangcwele, uma sikhuluma about spiritual gifts, hallelujah. Into yokuqala okumele siyazi, into yokuqala okumele si understand ukuthi the source of all the spiritual gifts, abantu bazalwane, uMoya oyiNgcwele. The source of all these spiritual gifts ubani? UMoya oyiNgcwele. Now, uma uMoya eNgcwele eyisource yazo zonke lezi zipho kaMoya, kuya kubiza ukuthi thina singayeki ukuba nobudlelwane noMoya oyiNgcwele. Amen. Because ubudlelwane bethu noMoya oyiNgcwele buyasibeka kwiposition, hallelujah, yokuba uMoya oyiNgcwele kube wuye odistributor lesi sipho kithi njengokuthanda kwakhe. So ke now uma sikhuluma ngezipho kaMoya, noma si different, lisho izwi ukuthi these gifts are different, but the source is one. Amen. The source is the Holy Spirit. Now, uma uMoya oyiNgcwele eyisource yazo zonke lezi zipho, noma uma kuyena odistributayo all these spiritual gifts, hallelujah, kuyabiza ukuthi thina ke sibe ebudlelwaneni noMoya oyiNgcwele. Hallelujah. Now, uMoya oyiNgcwele ngokusinikeza kwakhe lezi zipho ezahlukene, injongo yokusinikeza lezi zipho ezahlukene ukuba indlu kaMoya yakhiwe. Amen. Ukuba ibandla lenze njani, bazalwane? Lakhiwe, ngoba ibandla alakhiwa ngesipho esisodwa, kodwa ibandla lakhiwa ngezipho ezahlukene, haleluya. Amen. And izipho ezahlukene zikaMoya zokwakha ibandla, akumelanga sibe yi-local church that must always import. Oh, ngizaniyekela nibhala ama-notes ngoba ngathi yanibusisa lento engisho. Akumelanga sibe bandla lenze, bazalwane, that imports. Uma ngithi imports, ukuthi njalo masifuna isipho esithizeni siyabe sifuna kuphi, bazalwane? Ngaphandle. We must be a local church that is loaded ngabazalwane, hallelujah, aba-operate kwizipho ikaMoya. Nisekhona, bangcwele? Amen. Ngoba once we become a local church, hallelujah, that is fully functioning kwizipho likamoya, lelo bandla lenze njani bangcwele? Liyakhula. And ekukhuleni kwethu, ukukhula kwethu, isource yokukhula kwethu bani? Umoya Oyingcwele. Now, one okunye okwenziwa isipho sikamoya uma sisebenza emntwini, lokho siyakugcizelela ukuthi izipho ikamoya sisebenza kwakha ini bazalwane? Ibandla. And engizokuveza ukuthi isipho sikamoya asigcini ngokukhulisa nokwakha ibandla. Nawe mnikazi, nawe onalesi sipho, haleluya, lesi sipho senze njani bazalwane? Siyakwakha lesi sipho. Nawe safa siyakukhulisa, haleluya. Amen. Now, uPaul uma efundisa ibandla ngezipho ikamoya, kunento ayigcizelelayo ukuthi lesipho singaba different, but the source is one, umoya Oyingcwele. Now, there is a challenge bazalwane yokuthi most abazalwane banayo lento mabekhuluma athi, "Mina isipho sami sikamoya kanjani angisazi." Ngiyanisukela kanti ngikubuze ngabantwana onganibuzi. Okay, now, akusiyinto enhle bazalwane okumele umzalwane enze njani leyo ayikhulume ukuthi yena akasazi ini bazalwane isipho sikamoya umoya Engcwele amnikeze sona. Ngokwe ntando kaNkuluNkulu, kumele wonke umzalwane osindisiwe asazi isipho sakhe sikamoya, angagcini ngokusazi kodwa sibe active, haleluya, sibe sisebenze, haleluya, ngoba uma sibandla sikhonzana, indlela yokukhonza kwebandla ukuba ibandla likhonzane ngani bazalwane? Ngalesi sipho ikamoya. Kufana nale team engiyifavor. Nisekhona bazalwane? Amen. Haleluya. Nani bazalwane, nale team enjani bazalwane engiyifavor? Nisekhona bazalwane? Now, lalela, igama kuthiwa yini bazalwane? I-team. And kule team egroundini kunabadlali abawu-11. Bonke badlala iposition eyodwa, each and everyone la, hallelujah, udlala ibazalwane iposition and different. As much as bedlala iposition and different, hallelujah, bane aim eyodwa, and i-aim eyodwa kwenzeka bazalwane ukuwina, ukukora ukuze bawine. Amen. Now, when they are playing as a team, hallelujah, uSipho Chaine, hallelujah, angeke athathe ibhola aloku adribula, dribula, dribula azoyofika emapalini walaba akore. You look indlela benza ngayo, hallelujah, nihamba kanje. Nisekhona bazalwane? Baphaselana ngani bazalwane? Ngokwama positions. And lo awu-goalkeeper angeke umbone ashiya iposition yakhe afuna ukuyoba yi-striker. Why engakwenzi? Ingoba uyayi-understanda iposition yakhe, uyayi-understanda ne-role yakhe. Now, lo awunumber 9 okumele ascore, hallelujah, makangakora ngesandla, ah, baze bazothi hayi, akusebenzi. Kodwa ugoalkeeper izandla wenze njani bazalwane? Uyayisebenzisa. They are all playing for the But bonke banama positions a different kodwa bakhahlela ibhola elilodwa. Amen. Now ibandla likamoya kuchaza ukuthi si team yasezulwini. Njengoba singabazalwane baseMamelodi West Assemblies of God, hallelujah, kuchaza ukuthi singabazalwane, siyi-team, and le team ifuneka yenze njani bazalwane? Iwine. And for the team to win kubiza ukuthi wonke umzalwane ayazi iposition yakhe. So kuyingozi uma uzothi wena awusazi isipho sakho. Amen. Abanye size sibe humble. Hayi nje mina nje, mina nje isipho sami nje ukusula itulo nje. Akukho ukusula itulo eBhayibhelini. Mina yami inkonzo nje iphansi bazalwane, ngenze njani mina bazalwane, ngisula imbangcwele itulo. Now can you imagine ke now unenhliziyo yokuzoklina la enkonzweni, and then at the same time you are a prophet of God? Eh bazalwane. Hallelujah. So uyabona ukuthi itulo angeke uvele wenze njani bazalwane, uvele uyithintithe. Nisekhona bazalwane? Uzothi uyithintitha, haleluya, kube kusebenza ini bazalwane? Lesi sipho. Hallelujah. Haleluya. Uthi mawuqeda ukusula uthi, "Baba, ngegama lika Jesu waseNazaretha, esazohlala umuntu, umlilo wakho ngiyawutshala. Ogulayo makahlala makaphile, one depression makaphile, onamadimoni makakhululeke." Lisekhona bazalwane? Awusuli nje itulo, uzisula uoperate kwibazalwane kwigift kamoya as a prophet or as a intercessor. Hallelujah. Sithi siyangena, ngingene ngiphethwe istress sami man, mangithi ngiyahlala esitulweni ngizwe istress senze njani? Siyahamba, ngoba someone onenkonzo yokuthanda ukusula itulo unenkonzo yani bazalwane? Ye-intercessor or inkonzo yani? Ye-prophet. uPaul kunento ayishoyo ku-1 Corinthians chapter 14 verses 1. Cela nifundeleni. Phehellang lerato. Le ha ho le jwalo, le tjhesehelle dineo tsa moya, haholo ya ho profeta. Phinda futhi. Phehellang lerato. Le ha ho le jwalo, le tjhesehelle dineo tsa moya, haholo ya ho profeta. Lenze jwang bazalwane? Lenze njani? Litjhisele eng? Uthando. Dineo tsa eng? Ithini ngesiZulu, ngesiXhosa nangesilungu? Tsa moya. Asifundeni bazalwane. It is love, then, that you should strive for. Set your heart on spiritual gift, especially the gift of proclaiming God's message. Litjhisele haholo dineo, e le dineo tsa moya. Okay. Desire. Etsa jwang? Desire. NgesiZulu lithini? Jongani uthando futhi nizondelele izithiwo zomoya. Nizondelele. Ngathi mnandi, mnandi ngesuthu. Litjhisa, litjhisele dineo tsa eng? Tsa moya. Now it is important, noma izwi liyasigunyaza ukuthi let us do what bazalwane? Desire. Let us desire lesi sipho esikamoya. Ngifuna sifunde futhi uPhilippians uchapter 2, makuba ngiphazama, ngoba ngiphazama mhlawumbe ku verse 4, ngoba ngiphazama. Uverse 13. Uverse 13. Chapter 2 verse 13. Ephesians Yes, chapter yes. 2 verse 13. Philippians. Philippians chapter 2 verse 13. Yes. Because God is always at work in you to make your will you are willing and able to obey his own purpose. For God is working in you. Ne? For God is doing what? It's working in you. Oh, in me, not getting it's working in me. Working in bani? What is God doing? Working Kubani? in me. What is God doing? Working Working kuphi? in me. Bese giving you the desire and the power to do what pleases him. Now, Paul says kuleli bandla, God is working in you. Number two, what is God doing? Giving you the desire to do what pleases him. Uthi Paul kwabaseKorinte, bazalwane, desire spiritual gifts. Bese lithi izwi, God is making you to do what? To desire. Now, indlela uNkulunkulu asebenza ngayo, God will never make you to desire igift uMoya oNgcwele angakunikezanga yona. Ngizophinda. When God creates a desire, nizovumelana nami ningiphikise. Ufikelwa i-desire uzibone ne uyenza noma uoperator kule gift kamoya, and when that desire comes you actually feel it. Amen. Kube ngathi iyanyamalala. Iphinde njani ukuthi iphinde ibuye. Kube ngathi iyanyamalala. Iphinde yenze njani bazalwane, iphinde ibuye. So ke now sithe izolo we need to break the spirit of ignorance. Now, when God keeps on making you to desire this one particular gift, don't you think that God is revealing to you your gift? He is. Ngihlale ngenza le example bazalwane ukuthi mangisanda kusindiswa vele ngangafuni ukuba umfundisi. Yazi why ngangafuni? Ngezwa bosisi bekhuluma. Bathi abafuni ukushada nabafundisi ngoba banamali bayahlupheka. Yabo? Bathi hey, abafundisi benze njani? Bayahlupheka. And futhi le local church ungena kahle ulidiwe bazalwane. I local church yakhe le ngezwa labo sisi bekhuluma. Local church yakho yangenza ngisaba ukuba umfundisi, ngizwa abosisi bekhuluma ye abonontokozo abosikosho bathi abefundisi bayahlupheka, ngeke ngishade nomfundisi. Ha, ngayisaka ubani ma ungaba umfundisi uzwile ukuthi uyahlusheka. Now, funny part is I never wanted to be umfundisi, but there was a desire. Hallelujah. This desire yazi beyenzani? Beyimisa ey'tradeni ngiyi-one. Usekhumbule loudspeaker katata ukhuluphele. Ngangenkonzweni ngiyothatha i-loudspeaker. Hallelujah. Ngime esitradeni ngiyi-one. Oh Jesu asindisa. Oh Jesu asindisa. Bengiyenza every Friday. And ayikho i-open air bengiyenza uNkulunkulu engaqalanga wangibonisa inibazalwane indawo ukuthi ngiyoyenza kuphi. Ngangihamba yonke iSoweto one. Uyafuna ukuba umfundisi? Hayi, angifuni ukuba umfundisi. But kunani bazalwane? Desire. Kunale desire. And now this desire umfundisi uzakhulela akekho Assemblies of God. Hey, ngithi noma ngithandaza ngithi baba mangashumayela njengaloya baba, hayi ngizosho ukuthi ngiyashumayela. Yini bazalwane? Desire. Khuluma nami bazalwane. Amen. Akazange Akazange uNkulunkulu ayifake idesire yokuba yiworshipper. Ngoba vele la ha nisekhona bazalwane, but uNkulunkulu asikhulume ntombi, asikhulume ntombi. Don't you have a desire la ozibona khona uhlabelela ubona sehlela umoya kusukuma ishosha ngifaka ku spotlight nisekhona abantwana. Amen. Now God creates in bazalwane a desire. That is where now the enemy asirobha khona. When God keeps on bringing, yabona ke this desire, hallelujah, bese thina sithi hayi ingqondo yami, hayi mina ngiyazicabanga mame, ngifuna ukuyisimplify le nto ama-spiritual gifts. Angifuni ukuba too theological, ngifuna ukukhuluma ngezinto ezisimple ukuthi akekho umuntu ongenayo and akekho umuntu ongenayo i-desire. Hayi, phakamisa izandla wathi mina vele kude angifiki next. Phakamisa izandla. Yini lena onokuzibona uyenza? Ngiyeza nangapho ibani ready na? Yini lena onokuzibona uyenza that keeps on coming? Worship. Ma worshipa yini oyibona yenzeka? Okay, that desire awukaze wayithandaza ukuthi God, lento engiyifilayo God ngicela ukuyibona yenzeka? Bazwakela ukubani kufasting sengiyangala. Ngizoqala ngawe nobheka omunye. Asikhulume. What is that one desire that keeps on coming back? Ukucula. Kuqala sinabahlabela abantu umoya ingcwele uyangidirect. Umoya ingcwele uyangidirect. Sinabazalwana. Now, la ehlabeleleni, what is this one desire othi noma uthi Nkosi, hey, bangayibona yenzeka. What is it? Ukhula kwamakhamendela. Have you prayed for that? You have. Noma ufike late unayo impendulo. What is that desire that keeps on coming back to you? Ke go go rapela. And my prayer is to God to hear me and I'm not going. Have you done that? But it is something oyikhulekelayo. Ifika ngayi-one ifika nanini? Every time I ke bona motho a na le ntho e mo sa fadisang ya fihla. Bese uzothi wena uyazi igift yakho. Simphiwe uzokubuza. No, Pastor, ufuna ukuyisimplify this thing. It is easy for us to say mina angiyazi ini igift yami, whereas uNkulunkulu, hallelujah, umoya oyingcwele reveals to you. But every time the Holy Spirit reveals, hallelujah, uthini wena? Ingqondo yami. As utsho ngwenesi hore uba le desire ya hore o ka ya ho motho o etse jwang o morapele a fole. Hallelujah. Now, can you imagine bazalwane? If you have that desire, hallelujah, iyafika lento singabazalwane siwu5. Singaba ku same place simbone lo muntu loyo, kodwa kithi kunganyakazi lutho, but kwenze njani inyakaze lento ngoba it is your gift. Abaningi abazalwane, Hallelujah. it is your gift. Pay attention to what the Holy Spirit is making you to desire. Pay attention. Sonke siyavumelana la. Ngizonibuza nga-one one ukuthi yes nginayo le desire. Sonke siyavuma bazalwane. Amen. We have any Desire. desire. Rapid, unale yona desire. Amen. Samson, iteng. Now, my advice now is, as I'm bringing it into attention, Buyele emuva ukuthi God, this thing keeps on coming. This desire keeps on coming. Because it is God who makes you to do what? To desire. Bese lithi izwi futhi desire. Izipho zani zikamoya. Now, uNkulunkulu will never make you to desire into angabizelanga yona. Ithini yakhe desire senekhaya? Ah, it's not only a desire, it's shown itself. Yeah. Discernment. I Discernment. Discernment. Uyabona ukuthi lezi zinto lezi zi-different bazalwane. Ithini yakho sesli? Hey. Ngobuso ungekho ready ne? Ngiready yokufundisa. Exactly. Now, yo, yabona ke siyakhuluma manje. God is giving you the desire wenze njani yokufundisa. And uconcentrate kuya ngithi. Njengoba ekunikeza this desire, it means your gift ukwenza njani ukufundisa. Ne? Njengoba ekunikeza le gift yokufundisa, uyaba naso na isikhathi seyintshumayelo zakho ungeke uzishumayeze, but intshumayelo zakho zasemfihlanganweni Zikhona. Ngizishumayela mina. usifundisa wena. Khona ongimzayo phakathi uthi buza mina nami mfundisi. Ngifuna ukufeza laba ncwadi. Yes, my prayer was with God, let me simplify this thing ngoba abazalwane masikhuluma ngezipho kamoya babona ngathi into enjani bazalwane ekude, kanti ayikho kude, it's within you. Amen. It's within you. Desire izipho zikamoya. Now, when you desire, you pray for the activation of this gift. Ngoba I think sike saba ne discussion kubantu abasha le, sibuzana ukuthi le gift lena uNkulunkulu akunikeza iqala nini ukuba khona kuwe? When does it begin? Ukuqala ukuba uNkulunkulu akunike igift. Asikhulumeni, iqala nini? We are born with it. Ikhona ifuna activate. Okay, nangu ubafo uthini? We are born with it. Uzalwa na. Now, uma uthi funeka i-activate, i-activate kanjani kokuqala? Naku phela ngithi wenze kanjani? Asikakafiki kumoya ingcwele. Naku angithi ngiselwe nayo. Ngiyasidakela. Mara le gift injani? Ikhona. Ngiyasidakela. Iqala kuphi? Ngokwamukela bani? uJesu. That's where everything starts. Hallelujah. Ikhona. That is why uMiles Monroe wakhuluma emakabhala incwadi uthi amathuna yindawo erich ngoba kugcwele abantu abaye bafa without realizing that God-given gifts or talents or potential. So that now, let gift uzalwa nayo yingakho now. Uma uNkulunkulu evela kuJeremiah, makathi Jeremiah, hamba uyoprofetha, uthi uJeremiah, no, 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 no. Mina ngisasenjani? Ngisasemncane. Uthi uNkulunkulu awumtsheli lokho. Uthini uNkulunkulu? Awumtsheli lokho. Hallelujah. Uthi Jeremiah, ungekazalwa, before I formed you in your mother's womb, Jeremiah, I knew you. Yes. Ngakukhetha waba yini umprofeti. Akakazalwa, but on then uNkulunkulu umenzile ukuthi abe bazalwa nomprofeti. So ke nathi lezi zipho sizalwa nazo, kodwa ukuze zivele funeka umuntu aqale enze njani bazalwane? Asindiswe. Amen. Because mawungasindiswanga uzobona ukuthi le gift uzalwa nayo. Do you know ukuthi Bonke abantu abayizangoma ngokweplani kaNkulunkulu abaprofeti. Yeah. Wonke umuntu oyisangoma ngokweplani kaNkulunkulu yini? Umprofeti. But ngoba akasindiswanga, le gift anayo uSathane wenza njani bazalwane? Wangenelela, wayitwista. Ngisekhona bangcwele? Ngoba wonke umuntu yabona, fanele abafana laba abashala kakhulu, ababaqomayo, abavangeli labo. Yabona baba limnandi, athi bakayifika ibeka indaba yakho, manje yabona, hey, la usithola ukuthi nami ngiyakuthanda, usibuza ukuthi hey man, ngimqome kanjani? Haleluya! Yilaba abazalwane abavangeli. Now, when you are not born again, lesi sipho zalwa naso, uSathane uyakwazi ukusebenzisa for umbuso wakhe. But now, uma sisindiswa, it means now insindiso ikubuyisela endaweni e-right yokuthi lesi sipho senze njani? Sisebenze. And noMoya oyiNgcwele, haleluya, uyasi-activate lesi sipho. Nisekhona bazalwane? Amen. Now, what we need to pray for, it is the activation of these gifts. What we need to pray for, ukuthi God, what I desire, sengiyazi ukuthi it is not my desire, but it is you, God, who has created this desire concerning lesi sipho sikamoya. Therefore, God, I pray, akungasabi desire, but may I see lesi sipho senze njani? Sisebenze empilweni yami. Amen. Isimple le class, angithi siyazwana sonke? Amen. Now, lesi sipho, we need to maintain ukusebenza kwaso through our pers or noma our intimacy with God. If there's no intimacy noNkulunkulu, lezi zipho zenze njani bazalwane? Ayisebenzi. If there's no relationship with Jesus, lezi zipho zinjani bazalwane? Asebenzi. If there's no fellowship with the Holy Spirit, hallelujah, zenze njani bazalwane? Asebenzi. Now, to maintain ukuba lezi zipho zibe activated, hallelujah, zibiza ukuthi manje nathi sibe ne-role esiyenzayo, i-role esiyidlalayo, ngoba spiritual gifts ne are given by grace, ne are given by grace. Spiritual gifts are given by what? By grace. Nisekhona bazalwane? Now, since they are given by grace, now it is our responsibility to maintain what God has given us. Hallelujah. Amen. It is our responsibility to maintain what God has given us. Hallelujah. Because konke esikufumene ngomusa kuNkulunkulu. Hallelujah. Okwethu ukuphatha kahle njengezikhali zamantungu. Nisekhona bazalwane? Amen. Now, these gifts bazalwane, they need to be active. I-gift ukuze ikhule kufuneka isebenze. Now, la ekusebenzeni kwayo, nanti ina into engifundisayo, ngicela uyibambe. La ekusebenzeni kwale gift, allow yourself ukwenza amaphutha. That is part of growing kule gift. Uma nginganilalelisa iy'ntshumayelo zami, ngiqala ukushumayela, ezinye iy'ntshumayelo zami nami zingiphathisa amahloni. It was part of Learning. Learning. Asike sithi awusine ka gift ya hao, Modimo o re ke yo motho wa kula, pray for that person, bese o re wena, hayi hayi, ke kelelo ya ka fela. A a. Asike sithi ke kelelo ya hao fela ne. O decide ho mamela kelelo ya hao. O ya o motho o mme letsogo rapele le yena. Asithi ingqondo yakho. Ufike umthandazele bazalwane. Wonile? No. Wonile? No. Awonanga. Now, when the enemy is fighting against ukusebenza kwesipho sakho, into yokuqala ufaka ispirit se-doubt. I-doubt number one ayicreatayo ukudoubta ukuthi lento kuthiwa ufanele uyenze ivela kumoya engcwele. Doubt number one. Ngikhumbula komunye unyaka ngangiye olwandle yabo ngiyoncebeleka. Now kunabantwana abawu2, they were around the age of about 23 years, umfana nentombazana. Obviously yabona bayajola indlela abame ngayo uyabona. Uma ingcwele akhuluma athi batshele ngoJesu, ngithi mina la endaweni esonto. Ha ngeke ngiyenze lento leyo. Ngidlule mamela, the more ngihamba ne kuvuleka igap, ku the more ngilimala. Ngathi sengilapha ya. Ayida angazi bazibiza lezi zasolwandle lezi ngathi sisamende enezinto la inegama layo lesilungu. Nithi yini? Angida yabona lento leyo. Yes. Yes, bebe lapha. Ngajika lapha ya. Mangijika ngabuya. Ngazi introduce ngathi igama lami nguBheki Mabaso. Ngizonitshela ukuthi uJesu uyasindisa, ngabafakazela. Mangibafakazela ngezwa namandla kaMoya engcwele. Do you know ukuthi bobabili basindiswa? Bakhala imbazalwane inyembezi. Uyabona ngedoubt le miphefumulo bekakenze nje abazalwane isindiswe. So ke now this is one thing that you should know. Every time when the Holy Spirit says sebenzisa le gift, no Sathane wenza njani bazalwane? Uyagijima afake ini i-doubt ne-fear. Ngicela ukutshela indaba zenu nangivumela. Amen. Hayi ukuthi anazi ukuthi ninazo le izipho zikamoya. Ine doubt. Isimile ngeseke nje ngoba uyangihlolela nje ukuthi mina angazi. No, you know the gift, but unani bazalwane une doubt. Ngizonivumisa ngenkani, ngisadoubt namanje ngiqeda ushumayela sonke. Ngisadoubt. Usadoubt. Uyabona no wena bazalwane. Nisekhona abantwana. Hayi ukuthi abazalwane ngempela ngempela Mr Twala. Hayi ukuthi abazi. They know izipho zabo zikamoya. Kodwa uSathane babambe ngani ngomoya we-doubt. Okungabaza. Is this really from God? Noma ngabe kuthiwa iphume engqondweni yakho, uma ufakazele abantu wonile na? Makathi uNkulunkulu la esitradeni uthi uyazambela athi hlabelela. Wonile. It doubt and fear is the spirit that the enemy is using to undermine the gift that God has given you. Now, kubalulekile ukunakekela isipho onikezwe sona. Usinakekela number one nge-intimacy with God. Usinakekela ngomkhuleko. Ngithandile ushilo ukuthi kukhona waze wazila nani wazila nokudla. That is how bazalwane sizinikeza i-opportunity ukuthi lesi zipho uNkulunkulu asinikeze zona senze njani sikhule. Now sizokhuleka sonke. Kuthi Nkosi, this desire ebengiloko nginayo bengicabanga ukuthi ingqondo yami. Tony, Do you know ukuthi uNkulunkulu uligcobile uthando lwakho ukutshela abantu ngoJesu ukuthi bathi basindiswe and uyayazi lento leyo. Ngiphikise. No ngiphikise. Awuyazi lento leyo. Ningathi na profeta ne but oyingcwele uthi ngisho. I'm telling you, I'm telling you, I see it. I see it. Unogcobo lokutshela abantu ngoJesu ukuthi benze njani basindiswe. And kunabantu who are attached to your destiny. Abalinde wena ukuthi wenze njani uvule umlomo. Nginomfundisi othe uzoza manje la enkonzweni ngoba wena uloku uyambelesela ukuthi akeze la enkonzweni uthi ngoba sengiyakwazi ngizoza mabaso bekafaka ukholo athi wena unesibongo sakho futhi yamazi angithi awumazi ngihlangane naye ngithi ngumfundisi ubaba Assemblies of God ngiyamchazela oh time man kudala bangitshela ukuthi ngiyise ngoba sengiyakwazi uze njani ngizoza mamelani bazalwane sure exercise the gift. Amen. Exercise it. Namanye amagama Doreen kulonyaka lo kunabantu la abazoba amalunga kuleli bandla number 1 abazoba amalunga emzimbeni kaKristu ngoba befakazelwe uwe. Hallelujah. And ngiyabafuna labo bantu ngokuhlala la. Because oh my God, I see it. We need umoya ongcwele asisize bazalwane lo moya wokuzidoubta ngoba when the devil akwenza ukuthi uzidoubte uyathanda ukukhumbuza your past. Yeah. When the devil wants to undermine lento uNkulunkulu anikeze yona uyakukhumbuza bazalwane your past athi hayi wena. And it's a high time makathi hayi wena uthi lalela Sathane vele mina. Hallelujah. Amen. We need bazalwane to be bold. Hallelujah. Ukuthi lesi sipho masisibone sisebenze empilweni zethu. Amen. Asiphakameni. Now we are going to pray bangcwele. Hallelujah. Emthandazweni wethu what we are praying for lithi izwi umoya ongcwele is the one that distributes all these gifts. Hallelujah. Therefore our prayer number 1 ukuthi moya ongcwele ngiyathandaza upon my life distribute izipho ikamoya ngendlela wena ofuna ngayo ngendlela othanda ngayo. Number 2, God I pray ukuthi create in me a desire ngoba uThuphola langazele tshiselanga dineo tsa moya. Hallelujah. Amen. God created me the desire. Hallelujah. Yokubona lesipho ikamoya zisebenze empilweni yami zisebenze ebandleni. Number 3, baba ngiyathandaza ukuba umoya we-doubt umoya we-fear ngiyawuphahlaza empilweni yami. I want to see myself ngi-operate kule gift onginikeze yona moya ongcwele. I pray, I declare, let it be activated ngegama likaJesu waseNazaretha. Whatever evil agenda of the enemy that is fighting against the activation and the functioning of your gift, siyayiphahlaza ngegama likaJesu. Siyasurrender kumoya ongcwele. Sithi moya ongcwele mina impilo lemoya I surrender to you, Holy Spirit of God. I want to see ungisebenzisa. Hallelujah. Ekwakhiweni kwebandla. Ngifuna ukubona ungisebenzisa Kwisipho sikamoya ngegama likaJesu. A worship song bese masiqeda uzosiqalela sisi a worship song bese sonke siyahlakazeka siyathandaza abazalwane. We surrender all unto Jesus ngegama likaJesu. Igama.